Akangihlale kahle. Ayizonde inkabi. Cha, bafowethu, ngithi ake ngicacise la ukuthi uBig Zulu ngimkhonze kakhulu. Big Zulu ngikhonze le yankabi sukela kudala ngalezi ayikhathi yabo. Abanye baye beyitshela ukuthi uma ngilingisela umuntu ngisuke ngiyisa cha. Akukho njalo. Angeke futhi kuzokube njalo yabo. So nje ngithi angicacise lapho ngoba manje ugcina uzobe ngathi hayi uyedelela umfana kanjani njalo. Bangithuka khona la kuma comment futhi yabo. Awu into engeke ngikwazi ukuyicontrola nami ngoba mawuthatha ukubheka inkabi akaze mhlambe ngihalwa nayo noma ngathi ngakhuluma izinto ezimbi ngaye cha angikhumbuli nje lokho mina uyabo engizwe ngingcokolela nje lana ngenxa ukuthi ngithandile inkabi ngenxa ukuthi mhlambe ngikhonzile uyabo abanye baye bethatha inyathelo ezithileke kube ngathi ngiyamethelela ne-office futhi nalo lingagcina selithi awengabi nangu umfana enza kanjena wasumiyeka manje uyabo naye mhlambe ngagcineke seyiphatheka kabi kodwa nje ngithi ayizonde inkabi idlanazo kodwa zayihlaba ngithi ayibolonto leyo nase-office ngifisa abazi ukuthi umfana nje usuke edlalela ha ukuthi mhlambe sekukhona ingxabano noma mhlambe ufuna ukubukwa cha ngithi ake ngicacise nje kuleyo ndawo ukuthi ngiyikhonzile inkabi ayizonde inkabi idlanazo kodwa zayihlaba angithi ayibolonto leyo ngizawubatshela nase-office.